Ngikubingelele-ke mbukeli emakhaya. Nginibingelele kuzo zonke iy'nkalo. Ngizonazisa-ke ngalokho okuzobe kuxoxwa kule channel. Ngizoxoxa lana ngey'ngqinamba engike ngabhekana nazo empilweni. Ngizoxoxa ngokuthi ngaphunyuka kanjani noma ngithi ngasinda kanjani ngokulambisa umkhulu wami ezama ukungidlwengula no-stepfather wami ezama ukungidlwengula. Kuphinde kuzoba umngani kamkhulu wami oyikhehla. Kuphinde kuzoba umngani kamkhulu wami ababazana ekukhandeni kwey'moto. Kuphinde kuzoba okhazini masikhula lapha emakhaya. Izinto zonke lezi ey'fihlwayo. Izinto ey'fihlwayo lezi kungagcini lapho, igaba nje ezahlukene ngizobala, ngixoxe igaba nje ezahlukene ngiphunyuka ekudlwengulweni. Ngingazi nami ukuthi ngiphunyuke kanjani. Ngithi njengoba sengimdala ngibheke emuva ngibone ukuthi cha, ngidlule ey'ntweni ezithusayo, ngidlule ey'ntweni ezinzima kakhulu. Ezinye angazi ukuthi ngaphuma kanjani. Kusho ukuthi angazi noma ngithi umusa kaNkulunkulu or i-protection yakhe yini, uyabona. Asixoxi kanjena ngoba senzela udumo, senzela ukuthandwa, senzela ukudatshukelwa. Cha, izinto eziningi empilweni uyadlula kuzona, uzwe ubuhlungu, uhlukumezeke, uthwale kanzima, inhliziyo iqaqambe. But ngelinye ilanga ukwamukela ukuthi kwenzeka, kwangelona icala lakho, kwangelona iphutha lakho. Okunye kunesizathu, okunye isizathu sakhona sokuthi kwenzeke awusazi ngoba kwesinye isikhathi asikho isidingo sokuthi ezinye izinto zenzeke, kodwa ngendlela uNkulunkulu adale ngayo impilo kusho ukuthi yena uyazi ukuthi lezo zinto zazenzekelani. Bese-ke uyabona ukuthi cha, okwakwenzeka kuwena akulona icala lakho, akulona futhi iphutha lakho. Bese uthola indlela yokuphola. Ukuphola kusho ukuthi lokho odlule kukona sekushabalele noma usukhohliwe. Kusho ukuthi kodwa usuthole indlela yokuphola ukuze nawe uxole, inhliziyo idambe, ukwazi ukuqhubeka nempilo. Uyabo, isikhathi esiningi noma ngithi isikhathi eside bengike ngasaba ukukhuluma ngalezi zinto. One, ngiphinde ngicabangele uma wami ngoba wakwazi ukuthi aqhubeke eshade noma ahlale nale ndoda le eyacishe yangidlwengula. Waqhubeka nayo, wakha umuzi nayo, namanje basahlala bonke nje. Sengiwugogo nami manje, nginabazukulu, kodwa yena usahlala nayo le ndoda. Kwakusho ukuthi nje ngizothini, angani noma ngithi kwakuwubambo lwakhe yini or yini. Kusho ukuthi into ethi ayibe njalo. Wayikhetha-ke leyo ndoda, wasayida nayo-ke. Kwaba yinto efihlwayo futhi le, uyabo, kwaba ngathi yinto engenzekanga. Kodwa kunalokho enganginothisa kakhulu, uma wami wayesengizonda. Uma wami nje wayesengizonda, wakhule ngizonda. But yazi khona lento ethi uma wami ngathi akayena umuntu omubi, akanayo inhliziyo embi, uyabo. Yingakho bengiloku ngisaba ukukhuluma ngalento, ngisabani ihlazo, ngiphinde ngisabeni futhi ngisabe ukuthi nje ngiyamhlambalaza. Phela angihlambalazi i-stepfather sami kahle kahle la. Umuntu ohlambalazekayo uma wami ongizalayo, ngoba uyena phela owalahla ingane yakhe, wakhetha indoda esikhombise ukukhohlakala noma ungabe umuntu oright, uyabo. Kodwa futhi angimsoli, angimzondi. Ngakhula nje ngingamzondi kodwa ngi-disappointed, uyabo. Ngangingakwazi ukuthi ngimzonde ngoba uma wami, uyabo. Kodwa kwakunaleyo nto ebuhlungu enhlizweni yami, i-disappointment ukuthi hawu, waqhubeka nomuntu osekhulume kanje kumina. Engingasho ngithi noma ngangimncane kodwa ngangibothi lo muntu akekho uyingozi kumina, noma umuntu oyingozi kumina, noma
ongekho right noma ongicabangela izinto ezimbi, uyabo. Kodwa futhi sengikhula ngathi mhlawumbe impilo inzima ngaphezu kokuba sicabanga yini. Mhlawumbe naye ngoba akaze asebenze bandla uma wami ndawo. Uma wami azasebenze ndawo, uma wami akaze nje umlungu akamazi mhlawumbe wasebenza kanye empilweni yakhe. Ubengenalo futhi ikhaya nalapho kwagogo kamkhulu la ngithi-ke wacishe wangidlwengula nomkhulu. Kwangekhona kubo naye kusho ukuthi kwakuwustep mkhulu loyo, sasingenayo umkhulu. Ugogo wethu wayefike nathi futhi lapho, uyabo. Wayehlukumezekile uma wami lapho kulelo khaya engahleli kahle. Mhlawumbe naye kwakunzima kuyena nempilo engaphezu kwamandla, angaze ngimbuze, akaze sixoxe, akafuni ukukhulunywa ngalento. Uyayimboza, uyenza njengento engekho, uyenza njengento engakaze yenzeke. Engingeke ngimsole, angazi ukuthi yamsinda ndlelani or kangakanani, kodwa engikwazi ukuthi kwaba khona isikhathi la esengizonda-ke, ngakhula nje engangifuni, engangithandi, engangifuni nakwakhe, yabo. Angazi mhlawumbe sasesingumna kwabo ongangiyini emehlweni akhe bandla. Isaram senkosi oyibuyele emakhaya uma wami, ongakaze nje asebenze, housewife asemakhaya, uyabo. Angimazi ukuthi ekhanda lakhe kwakwenzakalani, angifuni nokumjaja, angifuni ukumahlulela futhi, uyabo. Ukukhuluma kwami ngale video ukuqwashisa abantu, ngikhuthaze futhi umphakathi, iy'ngane sizigade kakhulu, nezabafana kakhulukazi nezamantombazane, kodwa zonke iy'ngane aziphephile, sizigade. Ngifuna futhi ukugqugquzela ukuthi ukukhuluma kwami nomunye umuntu kungakhuthaza omunye umuntu noma kumnika isibindi omunye umuntu noma kumvule amehlo. Yingakho senza lamavidiyo, asenzi lamavidiyo senziswa inzondo or senziswa i-revenge, or sifuna ukuyiphindiselela, or sifuna ukuhlambalaza, or sifuna ukuhumiliate abantu. Cha, asiwenzeli amavidiyo izinto enjengalezo, siwenzela ukuqwashisa abantu nokuvusa abantu. Ngaphambi nje kokuthi ngiqhubeke-ke nodaba, bengifuna nje ukwenza leyo introduction leyo, ngichaze lolo daba lolo. Kaningi futhi enye into ekwenza ukuthi ungakhulumi, uyaye usabe ukuthi abantu bazothini, abantu bazongibuka kanjani mengikhuluma kanje, or abantu sebezongithatha kanjani mengithi ngaphunyuka kuma multiple rape attempts empilweni yami nje ngikhula, ngize ngibe mdala, or mhlawumbe sengaye ngadlwengulwa. Uyabona, uyayusaba ukukhuluma, abanye bazokubuza ukuthi wawuthuleleni, abanye bazokubuza ukuthi, abanye bazothi unamanga, abanye bazothi, uyabo, ziningi, abanye bazokubukela phansi, abanye bazokutreat-a engazi ukuthi manje winto eyisidwedwe ngelutho, bese ugcina usaba ukukhuluma, uthuli. Ikudle lento ngaphakathi, kulimaze lento ngaphakathi. Abanye abakwazi nokuba kuma-relationship ngenxa yey'londa abanazo beyifihlile, ngoba ukudlwengulwa noma ukubaleka bezama ukudlwengulwa kuba ngazuthi wena unenkinga, ugcina uthuli. Kanti umuntu okumele aphoxeke, athole ihlazo, ulo oyisigila mkhuba, owenza izinto ey'ngalungile, ocabanga izinto ey'ngalungile. Uye umuntu loyo okumele aphoxeke noma esabe noma abe nehlazo. Umuntu okumele embathe ihlazo ulo owenza ukungcola nokukhohlakala. Ngizothanda ukugcizelela ngempela before singene odabeni. Ngifuna ukugcizelela lokuthi asisukumeni sikhulume, siphumele obala, sigade nezingane zamantombazane, sigade nala siganele khona, sigade ingane yentombazane ungayishiyi yodwa. Kodwa futhi nezingane zabafana ayisaphephile. Umuntu oyingane akakwazi ukuzinakekela, akakwazi ukuyivikela, akakwazi ukuyigada. Kumele sibavikele. Ngicela le video or lamavidiyo or lezi ingxoxo zenze i-awareness ukuthi iy'ngane zihlala zisengozini, bese abenzi bokubi futhi kube yibo ekumele baphoxeke, kube yibo ekumele bethwale ihlazo, bembathe ihlazo. Kungabi umuntu owenziwe okubi okuyena manje osekumele esabe, aphoxeke, kwenzeka izinto angayicelanga ukuthi zenzeke
kuyena nezinto